siyabona kuzokwenzelwa ingane umsebenzi. Abakangubane ngithi laba shuthi-ke izosika umunwe njengabantu bakangubane. Kuthi nje sekusethapiwe laphaya kuvedane kumuva iplango eliyimuvele. Shuthi-ke lokho i-underground gang i-paternity test i-underground gang suke nje isi-expose shuthi lokho kuqonda ukuthi ingane akusiyo neyakangubane. Bese beyabuza-ke umalume kaHlengizwe noHlengizwe ukuthi hayibo kanti eyakabani ingane le. Mfethu nje sekuyisiphithiphithi nje sekuyaphithizela. UMancwane shuthi avedane ethi hayi vele angihlangene nalento vedane asuke nje kulesa siphithiphithi lesiya. Agijime noHlengizwe aye endlini eyolanda isibhamu. Dibanda ukwazi iqiniso ukuthi eyabani le ngane. Shuthi baboneke uLindiwe noma wakho uthi yo ayishubeste nakho sizoshona. Balikhiphe-ke iqiniso kuthiwa ingane yakaKhumalo Ntungwa. Cabanga baphume babaleke kanzima-ke uLindiwe noma wakhe mfethu nanguNoHlengizwe lana isibhamu. Eyi shubile. Sithi siyambona-ke uHlengizwe uhleli nje laphaya mfethu ine-stress indoda nje ine-stress iqhamuka umalume wayo-ke azomcheck-a shuthi ukuthi like u-right nje after lento eyenzekile. Bethi besakhuluma kanjalo kufone ubhuti wabo omdala. Kufona ubhuti wabo omdala ebatshela ukuthi kumele beze like shuthi yini sekhaya elikhulu. I don't know, I suppose yeah, kumele beze-ke. Laphaya kuzokhulunywa lento as ifamily. Ke sithi siyabona-ke sebeyahamba kaMabovu aseMabovini laphaya. Sebefikile-ke bahleli-ke bonke mfethu khona noMancwane lapho uMancwane ukhulelwe. Ufika uma wakhona la ekhaya-ke ezobabingelela. Ngicela nimuzwe bese ethini. Mancwane, yebo ngisacela ungithathe isikhwama. Okay. Ubuyele le ndaba. Angizwanga. Lapho mfethu uMancwane she's heavily pregnant. Nimthuthisa nezikhwama. Lapho khona abantu aba-right laphaya ngabibona abathutha izikhwama bahleli laphaya kosofa. Yabona-ke mina ukuthi indaba ngeke ngishade. Yabo? Mfethu ukhulelwe kodwa ba-expecte wena ukuthi kube uwena ophatha izikhwama. Kube kukhona abantu abangakhulelwa abahleli lapha kosofa manje abayijilele. Hayi kodwa uMancwane hayi akanawo lo mqondo wami. Akanawo lo mqondo wami ahambe nje ayoyithatha izikhwama angabi na stress futhi. Ake sithi siyabona-ke uMancwane useyihlalele erumini kufika uHlengizwe-ke shuthi uzomncenga uMancwane. Cela nimuzwe uMancwane ukuthi uthini. Ngoba nakusuphoxa ithemba lakho kaMajola. Hawu kodwa mama. Awusho.